Beside FM ku 104.1 The Pumping Beat of Egas kucelela ngi20 nje ukuthi kushaya insimbi yakhe 8 la khuluma ngebantwana nase singena eclassini ke ukukhona ke asosi ngiprince Sizwe la hey ufake eshaping la ngamana yes nelwimi bacinisile ukuthi liyayishape iculture liyayishape ke nesive la wasikhuluma ngelili hawu mina ngathi bulili ukuthi kuna male na female waze kunelili emshadweni anibesifunza njalo ke masithi thina bethi limnanzi litiya so uthi lima ufika kuL uthi lili emshadweni mina ke ngikwamukele la msakadweni kunjani ngiyaphila ngivukile ngibingelele nonke egameni lika Yeshua yebo ngifakazelele indaba yakho ukuthi ke na iclass ke manje itheke nasuke ebantwaneni manje ngoba vele singabantwana ngaphandle ukuthi sibe nenhliziyo nomoya wobuntwana angeke sikwazi ukuthi sifunde impilo akusiyona nje impi kodwa impi yokufunda yokwazi yokukhula yokushintsha ingakho ke ngithanda ke ukuthi ngiveze ukuthi mina ke ngithunyiwe nguyena uYeshua ngenxa yokuthi nguyena ofakaze kakhulu wamemeza kakhulu endabeni yokuthi ngaphandle ukuthi abantu babe nenhliziyo yobuntwana angeke bawubona umbuso wezulu namhlanje siphila kuleso sikhathi leso lapho khona sibona abantu impela izizwe zilahlekelwa ngumbuso wezulu ngenxa nje yokuthi ke nabantu ngonzima ukuthi babe nokuzithoba babe nenhliziyo yobuntwana ukuthi baphinde bafunde futhi lokho abebangakwazi njengalokho nje sesifundile ngoli emavikini amabili endlule sesothola ukuthi ke uli kahle kahle yini incazelo yakhe noma ke legama leli elithi uli lichazani futhi njena sibaningi mhlambe ke siyaqala nokuqala nje ukuzwa ukuthi uli uyigama ngokwalo ozimele ngoba phela igama leli lisihlazi esihlezi njalo nje silithola linamanye amagama lakha amanye amagama noma amanye amagama akhiwa ngalo legama leli uli namhlanje sizongena nje kulolo nje siqonde nje kulona ngoba phela ngomkhuba ke wesintu lo uma sesikhumbula komthetho oqala ke wesintu ukuthi amagama njani ukubungeleleke lapho umsakati nabo bonke abantu eMpumalanga ngaphambi kokuthi mhlambe siye ekuzeni isichazelo lila uvete ukuthi li uyishape bese ngase sakhuluma ngema shape noma mhlambe ngeke sikhulume ngawo because sifuna ukukhuluma ngali cela usichazisele ukuthi yini makhuluma ngema shape nyalo siyathi umsiziva siyathi imigomo siyathi ngabohla then ngifuna ukuthi usisathi ukuthi nyalo makhulunywa ngeshape sitokhona kuhamba kahle ukuthi kukhulunywa ngani maka ngabe akhona lama shape ayingakho ngithi yena ukulungisa lapho umsakati wami omuhle iqasimo ke yona le nesigijima kuyo manje siqale ngayo nje impela iqasimo kodwa ke iqasimo ingumqondo nesu elijulile ngoba phela ukukhumbula ukuthi lapho sikhuluma ngezinto zomqamelo izinto ukuthi ke iziqalayo sachaza ukuthi ke konke okwakhayo kumele uqale ngomqamelo ngoba ngithi nanoma ke sikhuma ngomqamelo lapho khona ubeka phezulu kwalo ukukhanda lakho ngoba ikhanda lakho ubeka ngoba yilapho okumele uqamele khona kuzikhanda lakho likwazi ukuthi lichaseke manje ke lokho okuxhasayo nanoma uluphu ulwazi esingaba nalo ulwazi njena lokuqala kuyiqasimo ulwazi lwesayensi lwemathematika lonke nje ulwazi leqala lapho ke nakuqasimo silapho ke namhlanje kulamaviki siloke njena sidingida umqondo weqasimo ukahla njengoba nje simatasa ke namhlanje sikulilo lilona ukhumbula ukuthi ke ukhongwe nguye uhla uma sikhuluma ngohla uhla sikhulumile sathi ke ukhonga iningi sakhuluma futhi ukuthi ke uveza ke uli uhla ngoba phela ke uhla sichaze sathi inhlamvu sathi ke akucabangi nje inhlamvu mhlambe ke sithi inhlamvu zepani masithi ipani ke sesisho into mhlambe eyisicaba bese ke iyakhwa ngingxenye eziningi lokho ke phecelezi kuyobizwa ngento enjengokuthi igrid uhla uveza ke uli izinhlamvu ngoba indlela esingaqonda ngayo uli ukuthi ke unezinhlamvu lapho mawunezinhlamvu singathatha nje nanoma yini nje esingaba inhlamvu kuwena mhlambe ubhontshisi mhlambe ke amatshe kodwa nje into nje ezothi okay nali inhlamvu yokucala nalo lonye futhi inhlamvu lezinhlamvu lezi uma ungabeka nje inhlamvu ezimbili uthi ke inhlamvu yokuqala bese uthi yesibili ukuma kwazo lezo inhlamvu lezo asithi ke uma lezinhlamvu lezi zingaba zine noma ke zibe ezinye ke inamba lezo inhlamvu lezo zingohla
uqoqeko lwazo. Bese ke na uma uthatha nje nalapho kulezo nhlamvu lezo ezimbili noma ezintathu noma ezine, ilapho kona sithi ke nguli. Yini uli? Uli ukuhlobana kwezinhlamvu. Uma unezinhlamvu ukuhlobana kwazo nguli. Uli akusizona izinhlamvu. Kubalulekile ke lokho. Uli ngokuhlobana kwezinhlamvu ukuthi ke na inhlamvu lezi zihlobane kanjani. Uzobona ke na ukuthi inhlamvu ke na azihlobani ngokufana ngoba phela ukuma kwazo nokuqondana kwazo nokubhekana kwazo akufani. Ezinye uzothola ukuthi ke na ziqondane ngendlela yokuthi ziqondane njejo. Ezinye ke na zinesikhala noma zinalokho esikubiza iengele. Ama-engele lawo ke na yiwona futhi azophinde futhi akhombe ukuhluka noma izinhlobo zikali. Yibo ke lokho ke na iqasimo mase sikhoma ke na ngeqasimo sokuthi ke na sesichaza ke na izinto ukuvela kweqasimo. Lokho ozozwa ke namakhulunywa phecelezi kuyothiwa i-first principles. Kusho ukuthi ke na umqondo lona uwakha kusukela emigomeni yokuqala. Manje lapha ke into esiyenzile ukuthi size nalomqondo kaliya simthathanga nje emoyeni futhi asimthathanga nje kumlando. Ngoba kukhona ukuthi uchaza amagama ngokuya ngokomlando lokhu phecelezi sothi etymology. Bese kuba khona lokho ukuthi ke nochaza amagama ngokuya ngokomkhuba wani umqamelo lona ke nesuthola ngokuya ke nangemithetho lena ke eyesintu emithathu kanye ke nemigomo engaphansi kwayo imithetho lena. Ingalapho ke na siza ke na sakha lomqondo lona okali simukha lomqondo lona kuphi kuyiqasimo. Bese ke na sithola ukuthi ke na singakwazi ukuthi ke na lo mqondo lona kali uhlukanise ngemiqondo emithathu ukuthi ke na uliko. Masikhuluma ngoliko sikhuluma ke ngani ngokuhlobana nje na kukodwa. Asikhulumi ke na okuningi kodwa ke na sizothi ke na uma unezinhlamvu uzibekile mhlambe yokuqala bese uyabeke yesibili enye uthi A enye uthi B. Lapho ke na sesibheke ke na ukuthi ke na sizokhuluma nje ngokuthi kulokuhlobana lokho kukhona u-A kukhona u-B noma kukhona inhlamvu ka-A noma nenhlamvu ka-B noma inhlamvu yokuqala nenhlamvu yesibili. Noma ke namhlanje izintathu sizodiyena cha inhlamvu ezilapha zintathu noma izinhlamvu ezikhona lapha ngo-A ngo-B no-C. Lapho ke na uthola ukuthi ke nokhuma ngoliko akakhulumi ke ngalokho ozothi i-shape. Okay. Usakhuluma nje ngokuthi ke na yiziphi izinhlamvu noma zingakanani izinhlamvu ezikhona lapha ezenza ukuhlobana. Iliko ke le. Bese kuba khona ke na ilima. Ilima isho ukuthi ke na lobu ke na ngobuhlobana obumile obungeke baze baguquka. Mase sikhoma ke na ngelima sesuke ke na sesikhuluma ke na ngaloko ke na ukuhlobana lokho ke na esingasho ukuthi kufana njenge i-axiom. Manje nasithi mhlambe ke na siphethe lapha izinhlamvu ezimbili ubeke inhlamvu ngaphaya nanoma ke uzibeke kanjani kodwa nje uma zimbili uzibeke nje ukuthi uzibone ngesikhathi esisodwa. Ilima lapho lithi kulezo nhlamvu lezo ezimbili kukhona umuqa okhawula phakathi lapho phakathi kwalezo zinhlamvu lezo. Uqala kwinhlamvu eyodwa uyoshaya kuleyo nhlamvu lena yesibili. Noma ke ungazange ke na wena uyidwebe asithi ke wena zange udwebe umuqa ubeke nje izinhlamvu ubeke nje wabeka nje inhlamvu waphinda wabeka yesibili. Ilima ithi sobekile ke nezinhlamvu kanjalo ungazange wadweba awuphethanga nokuphatha ke na irula isiqondisi lesi. Kodwa ke ilima lithi uma sonezinhlamvu ezinjalo kukhona umuqa osuka kwinhlamvu yokuqala bese uya kwinhlamvu yesibili nanoma ke wena ungawuboni lo muqa loyo. Lapho ke nasikhuluma ke ngani ngezinto ke nazane zemathematika. Ngobumathematika ke lokho ngoba manje usukhonga manje umqondo wento eyiyo enguma kodwa ke lento enguma asikwazi ukuthi siyibambe ayikho kodwa ke siyazi ukuthi kumele kube khona umuqa lapha esingawuboni oshaya ngapha kwinhlamvu yokuqala uziyoshaya kwinhlamvu yesibili. Bese ke na uma sesikumathematika ke na siyakwazi ukuthi siwudwebe lo muqa loyo ke na bese ke na siyathola ukuthi sesenze njani sithathe le inhlamvu ezimbili
sazidibanisa sazihlanganisa sazenza umuqa owodwa. Okay, ngicela kungachubekisi sewusho okuningi la ngoba ngiphazamiswa ngile magic lokucetha ukukhuluma ngayo lokwekucala ngibekelile. Okay, kwenzakalani kuleso ubiyelana lekusemuva? Kunalento lekuthiwa i-energy ku-connecta automatically ngoba short kahle even noma ngingathi misa mina titsheke tona titothi bambela lana uyabona even nema battery ukuthi asebenza kanjani kwendekani ize ikhona ukukhipha le line kona kwende kanjani manje ke lapho kena usubuza kena ngumdlandla usubuza ngokunye lapho kena esazongena kukhona kodwa kena kusuke kena kuwo umdlandla wenze njani umdlandla kusho ukuthi uzama njalo njena ukulinganisa ukulinganisela ini uhlawemvelo uhlezi kunohlawemvelo umlingo kena sisazoya lapho ngishilo ngathi ke wena kunoma yawo profit yakwazi ukuthi ke nenqaki into ingakafiki asesayihlela lapha yana emoyeni kanti ke namhlanje nje khona manje njena sizongena ke sizane mhlawumbe ukuthi ke nasichaze lokho ukuthi ukulinga kuyini kusisisa lapho ukuthi kena uma sikwakha amacibanda lawa i-technology lena usunezinto kena ukuthi kena zihambiswa ngugesi noma ziqondiswa ngugesi umhlakazi lokho kena kwenziwa yini nguye kena lohlalo uzama kena wenze njani ukuthi uzilinganise ukukhumbula ukuthi ke noma sikhuluma kena ngezinto kena ezikagesi sesuke sesikhuluma kena ngezinto zani zemvelo abantu lapho besuke belinga imvelo ingakho kena nongeke siqonde lokho kena uma singazange sindlule lapha kuli siqonde umqondo kali ukuthi kahle umqondo kali uyini njengoba kena sesiqondile okahla sekuyisikhathi ke manje siqondo kali buka ke lapha kena sokuphendula lo mbuzo ubuze eqaleni ngeshape sikulili sikhome ngelima sakhuma ngeliko manje sesikhuma ngelili ekutheni kena ilili leli iba ubuhlobana kwezinhlamvu zikali izakhwa ngobuhlobo lokho kena kuba ishape mase sichaza nje lokho kena yiyo into ozoyidinga ishape ilili ukuhlobana kwezinhlamvu zikali izakha ubuhlobo ili uzobona ukuthi kena ilili noma kena ishape ngubuhlobo lokho uma ukhuma nje iceze ngama relationship ubuhlobo bezinhlamvu uma ke nasezimile njengalapha sekuthiwa ayikena lena sayibona ke na yini noma ke na lena ke na i-cube uzobona ukuthi ke lapho kena usokhuluma ngani ngobuhlobo ngoba phela ke nezinhlamvu uma uchaza nje nasesithi nje uchaza ke lokho esikubiza ke na i-cube uzobona ukuthi suke lapho nje uchaza ubuhlobo bezinhlamvu ngendlela ezimiswe ngawo uyazi ukuthi ke noma uchaza ngene noma ke na i-square uyazi ukuthi izinhlamvu zakhona zonke zibekwe ukulinganiswa ziyalingana inhlamvu iyaphezulu nalena ingathilele nayo leyo iyafana nokuthi ke na inani lakhona noma ibanga lakhona phakathi kwezinhlamvu ziya ngokufana lapho ke uyazi ukuthi ngiphethe ilili elinje ngakho ke na ilili lingobuhlobana manje ke na izinto ke na lezi ke na esinazo uma sesikhuluma ke na ngokuthi ke na zakhiwa yini nge-technology zakhiwa yini zakhiwa i-engineering yini engineering kuyisinto i-engineering ngumlingo uyabona ke masokhuma ngomlingo uyawucabange ke uhlanganise nobuthakathi ihlanganise nani ngezinto zakamoya kanti uma sesibuyela mandulo ke nasesiya ngale gama leli ke nasathola ukuthi cha sisuke sathatha ke nje igama leli salithatha ke na ukuhlakanipha kwakhona ngoba uma sesikhuluma ngokulinga usuke ke na ukukhuluma ngalokho ke na uzame manje ukubuza ekuthini ke na uma ulinga lapha ke na uzofuna ke manje ukhumbula ukuthi uphuma kulomsiziva lona ungangengingongu esakhe sathi ke na ukusebenza ngaye nje kancane usho lokho esenza ngakho manje ke na nalokho mawusothi ke uyalinga kusho ukuthi ke na uthatha lokho kuhlobana lokho ke na kwezinhlamvu bese usuke ke na amele umqondo othize ongasebenzisa ongenza ngawo njengoba besinawo kumhlanga bathola ukuthi usho uqoqeko lwemvelo bese usho ke na zona ke na lejalo lezi ke na ezenza ke na leqoqeko lolu
bese sikubiza lokho ukuthi ngumhlanga, nenyanga nayo kanjalo, nelanga nayo kanjalo. Kanjalo-ke nokulinga. Ukulinga ukuthatha izinto ezimbili bese-ke ngenxa kahla ngoba phela ukuhlobana kwezinhlamvu lezi kuye kukhonge lokho ozokubiza umlingo. Ngoba imvelo ngokwayo uma uthatha izinto uzihlobanisa ngandlela thize iveza isimo noma into entsha ongakaze wayibona ngaphambilini. Ingakho umlingo legama leli lagcina selambelana nokulinga. Wanlika, ulikana, uyangilinga, uyangizama noma uyangivivinya. Ngoba bekakade njena uma ukhumbula-ke uma sithi engineering, i-engineering kuzoshiwo phecelezi kuthiwa ngumsebenzi we-trial and error. Yebo khona uyafunda vele amakhemikhali lawo, ofunde amakhemikhali asesisho ama-equation. Uthe sofunde wona uzothola ukuthi masosebenza laphaya awusayenzi nje ngama-equation. Usuyithatha iy'nhlamvu usihlanganise, uzimise, usihlobanise, ufuna ukubona ukuthi mangisihlobanisa kanjena zizophendula kanjani. Yingakho-ke uhla ebalulekile ukuthi-ke uhla umazi ukuthi uhla uyini. Siyakhumbula ukuthi-ke sithe uhla yilo qoqeko lona, kodwa lona-ke olenzwa ngumdali olwemvelo. Uma-ke uthatha-ke luhla loluthatha bese uyahlobanisa ngezindlela ezahlukene, uzothola ukuthi-ke uhla wemvelo uzokuvezela izinto ezinhle. Yingakho-ke sithola manje sinomhlakasi. Umhlakasi wathola uMichael Faraday. Eyothola njena enze njani, ephenya ngohla wemvelo. Ubengazi naye ukuthi-ke uyothola uhlakasi, kodwa-ke ngulona umandulele-ke uMichael Faraday, singiyakulibala igama lakhe. Ubengazi-ke naye ukuthi uzothola lapho ukuthi khona umhlakasi, kodwa-ke wathi ethatha lona uzibuthe okuthiwa i-magnet, ethatha futhi nokunye futhi okuyinsimbi, ebona lapho-ke ukuthi awubuka-ke le nsimbi lena nayo ithusi lena iyakwazi ukuthi uma kunyakaza uzibuthe lona bese kuba khona okwenzakalayo lapha kule nsimbi le. Kungani? Ingoba ubelinga, angithi ukubeka lapho njengoba ngisho ukuthi uyahlobanisa. Mawulinga uthe esebona ukuthi-ke noma-ke uthe ehlobanisa lapho, ngoba phela ukuhlobanisa kubiza ukuthi-ke unake ibanga, kubiza ukuthi unake inani, unake isisindo. Zonke lezo zinto lezo ukuthi-ke lento engihlobanisa ngayo ingakanani, ziyalingana noma-ke zihlukana kangakanani. Uthola ukuthi-ke kuhla wemvelo uvele-ke ukuvezele okusha ongazange wena ukwazi noma ukubone ngaphambili, ngaphandle-ke kokuthi-ke lokho-ke ungakubonelela ngani ngekhemikhaka, ngoba ikhemikhaka iyini? Inguhla wemvelo lena kame isithi-ke yimetamatika, ukuthi-ke umele-ke izinto ezinguma, izinto lezi sizibambayo thina manje-ke umele zona lezi zinto lezi sizibambayo. Ingakho-ke lezi zinto lezi-ke zemetamatika-ke sizibiza ini? Umme, ngoba zimele-ke zonke lezi ezinye izinto esizenzayo zimele emqondweni wethu. Angithi ngoba phela phakathi komqondo wethu kuyizwe elihlukile kunaleli esiphila kulo lemhlabeni. Ubona ukuthi umqondo wethu nokuhlakanipha kwamdala ukwenza-ke umqondo nengqondo yomuntu, ukuthi ingqondo yomuntu njena ithwebula konke ifake lapha. Yiso-ke lelo isoma, ithwebula konke bese ifaka lapha, iyenze ukuthi kube nokhona ikonke olusha noma umhlaba omusha noma izwe elisha emqondweni womuntu. Ngikho phela bathi ilona ingqondo yomuntu la lezulu lethu lila. Ngicela siyifincela masibuya-ke la ngawubuya kunesibonelo ngifuna kusenda, ngifuna kulinga but angifuni ukulinga nyalo ngoba songivedele namashock. Uma ngibuya kutawucala mina leli viki letako la ngifuna ucorrecte le, ngifuna ukubuta-ke ngale 1 2 3, ngifuna kwenta sibonelo nje nge-triangle ngato tonke because sekune relationship. Ngoba le nginothisile ukuthi cishe kufane nale order la sicale khona lesikhathi sibeka imigomo nani kuthi okay kucala lelima kude iligo sekunelili. So lesibonelo ngidawubuya ngisibeke masibuya thina leli viki lelitako lele ngifuna kusibeka la nge-triangle lutho bese uyasiconfirma sesiyaqhubeka kahle kwaleli viki. Siyabonga sekulandzela ku social media then lokho kufuna kubona letinto leti because iyabonakala ngale unokudlala nange AI kuphumele etinye izinto letihlukile bangakulandzela ku.
Bangilandela ke laphana kusintu baphinde usintu ke na ilapha ekhasini leli ke le Facebook bayongithola lapho bese ke na nakuyo ke na i-X lena bathi ke na uSizwe uPrince T bayongithola ke lapho ke na bese ke na banake lapho ke ukuthi ke na sizolahlela ke ni app inembelo inembelo ke na esebenzana imatasa nohlawu izinamba ngicela ke nabayibheke ke inembelo i-app isezongena nje laphana kuyisintu noma ke lapha ikhasini lami la ku-X uSizwe Prince T babone ukuthi ke nesintu sisimnandi kanjani egeceni izinamba. Kulungile, sitawubona next time. Thank you bud. Ngiyabonga kakhulu msakazi omuhle, ngibonge eMpumalanga lapha abalaleli. iBtown Breakfast ku 104.1 The Pumping Beat of Ekasi, isintu na Prince Sizwe.